It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart. 5 minutes before 6. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala incwadi kaLuke chapter 22 verse 47 to 48. Esakhuluma uJesu bheka kwafika isixuku naye othiwa uJuda. Omunye bayishumi nambili wayehamba phambi kwabo wasondela kuJesu kumanga. Yepho uJesu wathi kuye, Juda, uyayikhaphela indodana yomuntu ngokuyanga na? Namhlanje sesilungisela ukephasikeni kungulwesine usuku lolu uJudas afika ngalo sondela kuJesu ezomkhaphela ngamaphisi awu 30 nje kuphela esiliva ezomkhaphela ukuba ahambe ayoshawa bese eyafa. Abafunda ke iBhayibheli bathi uJesu wayekade ethandaza ensimini yaseGetsemane ngesikhathi uJudas efika nakade ezokhaphela ngabo azokaphela kubo uJesu. Bathi abafundi iBhayibheli uJesu wayebhizi nabafundi ethandaza kodwa uJudas wayengekho emthandazweni. Ngoba baxwaya abantu nithi nithandazene engekho emthandazweni kungenzeka ukuthi khona akakuhlanganisayo nesitha. Abafundi babebhizi bethandaza noJesu ethandaza ngoba sebona ihora lakhe lokuthi akhashelwe seliseduze kodwa uJudas akathandazi. uJudas akekho emthandazweni. Lithi wafika ehamba namasosha ombuso ezobopha uJesu. Bathi abafundi iBhayibheli bonke babegqoke ngeingubo ezifanayo wawungakwazi nokubahlukanisa ukuthi imuphi kodwa uJudas wathi nje elo engiyomkhaphela niyobona ukuthi ngimange bese niyambamba kuyobe sekunguyeke lokumele nimthathe ngoba wonke umuntu empilweni unoJudas wakhe. Abanye sihleka nabo, abanye sikhuluma nabo kanti emva kwethu babhizi basiplanela ukusikhaphela. Abanye ukhuluma nabo niplana amadina nabo kanti ngemumva kunezinto abayihlela badela ukukhaphela. Baqaphela oJudas amanithi manithandaza bengathandazi. Baqaphela oJudas abangatholakala emkhulekweni, abangaspendi isikhathi emthandazweni ngoba kukhona izinto abayihlelayo. Wonke umuntu ophila emhlabeni unoJudas wakhe. Uma uJesu e100% man waba noJudas amkhaphelayo, nawe kuzokwenza kube noJudas wakhe emsebenzini, ube noJudas wakhe esikoleni, ube noJudas wakhe nasekhaya ngoba wonke umuntu unoJudas wakhe. Lithi iBhayibheli wenza sengathi uyamanga, sengathi umfisela okuhle, sengathi ufuna uphumelele kanti ukwenza kwakho ukumkhaphela, kanti ukwenza kwakho ukuzomlahla. Baqaphele oJudas esihamba nabo. Khona abanye abangasibona abohambo lwethu abafikayo nje kanti bafikele ukuzosikhaphela. Baqaphela abantu ohamba na ukuthi ngaba uhamba inoJudas. Abekho inoJudas kuma status wakho, abekho inoJudas kuma contacts wakho. Ake ubheka abantu ohamba nabo ukuthi abasibo yini abantu abazokukhaphela ngelinye ilanga. Uma uJesu akhashela umuntu akade ehamba naye ebona enzimanga naye kwaba uyena kamphendukelayo, ake ubheke ukuthi kuyisekli yakho akekho yini umuntu ongakukhaphela nongaba uJudas empilweni yakho. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning Mega Grace Nation.